it's also said again, Matthew. Now I want us to go into, with that in mind, masikhulumeni ngokuthi isithembu sivunyelwe na, is it allowed with regard to the gospel? Let's dive into that and mhlambe si-explain uba umtshali nje. Ake sizifundise. Amen bazalwane. Bazalwane isithembu asivunyelwe. According to the God. Isithembu mawumntwana kaNkulunkulu usindisiwe asike isithembu. Amen. That's why kuthiwa indoda iyoshiya uyise nonini inamathele kumkayo. Akushiwo ukuthi iyoshiya uyise nonini inamathele komkayo. Mayekhipha uNkulunkulu kuthiwa wakhipha ubhambo lodwa. Ayimba. Yes. Ngokwecebo nje likaNkulunkulu isithembu ukwenza nje kwabantu ngokwenkanuko ukuthanda kwabantu. Mhlambe just to add la umholi esho khona. Umshado is not as yabo mase sibuka ngo after Adam and Eve sesibuka a secondary thing. Primarily umshado is between abantu abawu-two. Umuntu, I know ukuthi argument maybe but David wayenamakhosikazi but Solomon wayenamakhosikazi angaka. That is not the standard. They refer back to that. You know, that is not the standard. The standard was Adam no Eve. And bonke labo sesibabona benamakhosikazi anga, they are doing that after the fall of man. So initially, that's why not just my figures or address lento khona bakhuluma naye lapha bathi manje mayishona bese angeno omunye ubhuti bese nalo bhuti ashona bese angeno omunye bese nalo bhuti ashona mayise ngale yakuyoba ukaba yabo. So uJesu when he addresses that ubuyela back to the original institution ukuthi kakade this thing was supposed to be spiritual kubo ukuthi umuntu ushade nomuntu oyedwa because we going back, remember into